Bismillahirrahmanirrahim. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Yini iIslamu? iIslamu igama elichaza ukuzinikela ngokuphelele entandweni kaAllah, ngokumkhonza yena yedwa, nokuzinikela ngokumthobela kulokho akuyalele ezincwadini zakhe, nokuba kude nokumbhanga ekumkhonzeni nalabo abambhanqayo. Iyona yodwa inkolo umdali ayemukelayo nayalele abantu ukuthi baphile ngayo, njengoba Allah esho encwadini yakhe iQur'ani ethi, iIslam iyona kuphela inkolo eyamukelekile kuAllah. Quran 3 verse 19. Uphinde athi, lowo oyokhetha enye inkolo ngaphandle kweIslam angeke imukelwe kuye, kanti kwelizayo uzoba nalabo abalahlekelwe. Quran 3 verse 85. Yini Muslim? iMuslimu igama elichaza lowo omukele futhi ozinikele entandweni kaAllah ngokuphelele. Yilowo okhonza umdali yedwa vo, angambhanqi nalutho ekumkhonzeni. Uthobela imithetho kaMdali, alandele indlela yezithunywa zikaMdali. uAllah uphakeme uthi kwiQur'ani, ningalinge nificwe ukufa ningasiwa amaMuslim. Quran 3 ivesi 102. Ubani uAllah? uAllah igama elikhulu likaNkulunkulu, lowo odale amazulu nomhlaba nayo yonke indalo. Lichaza lowo onelungelo lokukhonzwa yedwa vo. Unamagama amaningi amahle nezimfanelo ezinhle ezifanele yena yedwa. Akanamlingani futhi akanamlekeleli. uAllah uzichaze kwiQur'ani wathi, ithi ungu-Allah oyedwa vo. uAllah ozimele, akazali futhi akazalwanga, futhi akekho ongafaniswa naye. Quran 1:1-2 ivesi kusuka kwelokuqala kuze kufike kwelesithathu. Ubani uMuhammad? uMuhammad sallallahu alayhi wasallam ungumembulelwa nesithunywa sika Allah sokugcina asithumela kubantu bonke. Wathunyelwa emva kukaJesu, ukuthula kube kuye, ongomunye wezithunywa zika Allah nabomembulelwa abakhulu. Uthi Allah kwiQur'an, uMuhammad sallallahu alayhi wasallam wayekade isithunywa nje kuphela, kanti futhi kunezithunywa ezimendulelayo. Quran 3 verse 144. Yini iQur'an? iQur'an incwadi kaAllah, isambulo sokugcina asembulela kwisithunywa sakhe uMuhammad sallallahu alayhi wasallam. Yehliswa ingelosi enkulu uGabriel njengamazwi kaMdali uqobo. uMdali uthi, futhi sembulele kuwe Muhammad incwadi iQur'an ngeqiniso, ifakazela incwadi engaphambi kwayo futhi iqinisekisa. Iqukethe izimiso nemithetho ekumele abantu baphile ngayo ukuze baphumelele kulomhlaba nakwelizayo. uAllah ongcwele ophakeme uthi mayelana nayo, ngempela iQur'an iyisambulo senkosi yamazwe onke. uRuh, uGabriel othembekile wehla nayo, wayehlisela enhlizweni yakho Muhammad ukuze ube umxwayisi. Quran 26 kusukela kwiverse 192 kuya ku194. Yini iJannah? iJannah indawo uAllah ayidalile, ewumvuzo walabo abamthobelayo kulomhlaba
nabalandela indlela yakhe ngokukhonza yena yedwa vo. Bangambhanga nalutho baze babuyela kuye. Bayongena kuyo kwimpilo yakwelizayo. Ubalungiselele kuyo lokho kuyoba injabulo kubo nokunethezeka kwangunaphakade. Allah uthi kwiQur'an mayelana neJannah, ngempela lowo osaba ukuma phambi kwenkosi yakhe athibe umphefumulo wakhe ezinkanukweni, ngempela iJannah izoba indawo yakhe yokunethezeka. Quran 79 kusuka kuyivesi 40 kuya ku41. Allah uphinde athi, labo abakholwa ku-Allah babambelele kuye, uyobafaka emseni wakhe nasesibusisweni futhi abaholele kuye ngendlela eqondile. Umembulelo uMuhammad sallallahu alayhi wasallam, izibusiso zika Allah nokuthula kube kuye, wathi, lowo ozoshona engambhanqi nalutho Allah kumkhonzeni uzongena eJannah, bese lowo ozoshona ebembhanqa uzongena esihogweni. Ibikwe uMuslim. Inkolo yezithunywa. Zonke izithunywa zika Allah zafika nomyalezo owodwa oqhamuka ku-Allah umdali wendalo yonke. Lo myalezo kwakukuyalela abantu ukuthi bakhonze umdali wabo owabadalayo, bangambhanqi nalutho ekumkhonzeni. Njengoba u-Allah esho kwiQur'an ethi, nina bantu khonzani inkosi yenu eyanidala, nina nalabo abanendulela, ukuze nibe abayithobelayo. Quran 2 verse 21. Allah uphinde athi, nebala kuzo zonke izizwe sathumela isithunywa ukuba sithi, khonzani u-Allah bese niziqhelelanisa nezikhonzwa zamanga. Quran 16 verse 39. Ngakho umyalezo izithunywa zasendulo ezazithunyelwe kubantu zaziza nomyalezo owodwa wokutshela abantu ukuthi kumele bakhonze u-Allah, babe kude nokukhonza okunye ngaphandle kuka-Allah. U-Allah uthi, unibekele inkolo leyo ayalela ngayo uNoah, naleyo ayembulele kuwe, naleyo esayalela ngayo uIbrahim noMose noJesu, ukuthi dlondlobalisani inkolo futhi ningaqembuki kuyo. Kunzima kulabo abakhonza izithixo lokhu enibamemela kukho. Quran 42 iverse 14. Kungenwa kanjani ku-Islam? Ukwamukela inkolo ye-Islam nokungena kuyo kuyinto elula kakhulu engenayo imidanti eminingi. Akukho ukubhabhadiswa ku-Islam, kodwa lowo oyamukelayo kumele nje ayamukele ngenhliziyo bese ephimisa ishahada ngomlomo wakhe. Yini ishahada? Ishahada ukufakaza, uphimise ubufakazi bakho bokuthi usuyayithatha i-Islam ngokuthi uthi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Okuchaza ukuthi ngiyafakaza ukuthi akekho nelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka-Allah, futhi ngiyafakaza ukuthi uMuhammad uyinceku nesithunywa sika-Allah. Ngokuphimisa lamazwi nokuwakholwa, uma uwaphimisa, ngalokho uba yiMuslim. Lokufakaza kuyinsika yokuqala ye-Islam ekumele lowo omukele i-Islam ayenze. Ngalokhu usuke sezikhiphile umuntu ngokuphelele kwezinye izinkolo, futhi usuke sezikhiphile ekukhonzeni okunye ngaphandle kwamdali wamazulu nomhlaba. Ukufakaza ubunye buka-Allah nokuthi akumele akhonzwe abhanqwe nokunye, lokhu kuyingqikithi yokuba yiMuslim. U-Allah uphakeme uthi,
yithi ngikhonza inkosi yami kuphela vo futhi angiyibhanqi nalutho. Quran 72 ivesi 20. Xhumana nathi kwi-email itawhidnesunna@gmail.com kanti kwizinombolo zocingo ungathinta u-081 734 7668 noma u-083 521 3150. Siziphinde futhi 081 734 7668 noma 083 521 3150.